Buzz SA to all social media platforms. Mina nomuntu wami sahlangana kwi-online dating. Uthando lwethu lavuthwa impela nje laqaqamuka amalangabi. Ngaze ngakhulela umntwana wokuqala. Emva komntwana wokuqala sabhala enkantolo sashada saba uMr and Mrs. Umuntu wami-ke emsebenzini wakhe wadeploywa eChina from South Africa to China. Mesifike eChina wahlanyiswa intombazane yeChina wathi yena akazange wayibona into enje. Abantwana baseChina kuyafana nje nokuthi ba ama-VJ. To cut the story short, mina naye sagcina sesilwa, salwa umuntu wami wazwamosha izinto endlini, washaya icapha ama-sliding door, wabulala yonke into, wabulala ama-TV, kwaba ubuhliphi-hliphi. Nami ngagcine sengithathe something engiyitholayo ngamshaya ngayo ekhanda, walimala. Kodwa-ke esibhedlela bafike bamstisha nje bathi hayi into encane kuzolunga. After buye esibhedlela ngamhlalisa phansi ngamtshela ukuthi mina inkinga yami ukuthi ngikhulelwe njengamanje, ngikhulele ingane yakhe oyesibili. Mangabe kuthiwa angikhulelwe futhi sengiseduze nokuteta, ngabe ngibuyele ekhaya. Manje ngizolinda ukuthi ngithole umntwana mase ngibuyele ekhaya. Wangikhuza umuntu wami wathi no, lento lesizoyilungisa together. Ungakhohlwa ukuthi mina nawe somfazi nendoda. Izimo ezinjengalezi emshadweni ziyafika futhi ziyadlula. Zidinga ukuthi nje mina nawe sihlale phansi silungise inkinga zethu. Ayike nami ngathi ngithi ngisamlalele kanjalo ubaba wangitshela wathi nje emva kwesonke lesigameko esenzakalile ucela ukuthi ake aye eminyango, aye eminyango ashawe umoya nama nginikeze ispace ukuthi ngiprocesse yonke lento ekade yenzakalile. Ayike ngangaba nankinga ngamvumela ukuthi akahambe aye eminyango ashawe umoya ayicabange kahle. Ayike umuntu wami wahambe yoshawa umoya akazange wabe esabuya. Salinda umuntu udololo ukubuya. Ingane yami yokuqala bi-affectekile ngalesenzo esenziwe ubaba wayo. Yayiloku ngibuza ukuthi mama nje I don't like into le ubaba yenzile. Bheka manje asana TV, bheka icapha imoshakele, bheka yonke into. Uyibona nje ukuthi ingane iphatheke kambi noma usukhuluma nayo isiba nokuthuka, isiya misbehave nje ingane isiyenye into engazange ngayibona. Lapho ubaba wakhe ngale eShayineni iShayina limphethe kahle, limphethe kamnandi, limphethe kahle iShayina. Kudliwa ijoy laphayana, kudliwa ilife. Ngicela ukukutshela ukuthi iShayina belinomuzi walo, linemoto yalo. Ukwabona bebe-cruiser together, behamba indawo, beyintweni. Uyalibona le China liqaqekile lihamba ama-club, beclubha. Sometimes limthengela ama-gift ubaba wakhe, limenzela izinto. Kumnandi nobaba wakhe ngicela ukukutshela ukuthi uyakhipha. Remember ukuthi salary yakhe ya that month akasinikezanga imali yakhona, wasinikeza imali engango 1000 rand mangabuyisa kuma South African rands. Akazange wasinikeza imali. Akazange wasinikeza imali egross, asinikezanga imali yalutho. Ngicela ukukutshela nerent sasisethu ukuthi ibe i-debit order. Wahamba waye bank wayo-reversa irent. Imali eyinikeza iChina eyidla neChina yonke imali. Ngahlala ngastresseka, ngacabanga ukuthi ngizokwenza njani. Kuyomele ngiphume neqhinga. Ngoba ngangithi mengithi ngiyamfonela ubaba wakhe angawabamba ama-calls wami, waze wagcina seyiblockile inamba yami. Ngabona ukuthi cha ngisenkingeni kahle mina la. Kahle I am on my own, ngisenkingeni, ngisezweni lasekudeni. Kuzofika isikhathi sokuthi ngitete manje ubani ozongigadela ingane. Ngicela ukukutshena remember ukuthi ubaba wakhe angisho blacklistiwe. Imali ubeka itransfera kumina mase mina ngiyayisave ngoba yena bekanenkinga yokuuser imali. Ngahamba ngayoqaqulula ama-savings wethu, ngawavula ama-savings wethu. Ngahamba ngayohlala phansi e-restaurant, ngathenga ukudla ok-expensive. Uyayibona i-restaurant le phezulu etop shayele seyintweni, ngadla ngayibiza, ngarelaxa, ngacabanga ukuthi iplan yami izothini mangabe sekunje. Mengibuyele endlini ngayitshela ukuthi shukuthi kuzomela ngihambe ngiyoyilahla kule colleague yakhe asuka naye eSouth Africa adeploye nayo lapha eChina, ngoba uyena kuphela umuntu engimaziyo eChina. Ngayitshela ukuthi ngizohamba ngiyoyilahla because le colleague ihlala nomuntu wayo wesifazane ofithi nami lo muntu wesifazane ngiyamazi. Ngayitshela nje ngizohamba ngiyoyilahla kuyena, ngifike ngicele ngithi ngicela bangigadele ingane yami for insukwana ngihambe ngiyoteta. Mengibuya koteta ngithatha ingane le
ngithatha ingane yami le ndala nencane engizele ngibone ngafika ngayo ngibuyele eSouth Africa. Kwasekusondela iy'khathi zokhisimusi. Ayike ngicela ukukutshela ukuthi intombi yeChina yathi mangabe isiqeda ukudla isalary yababafo loyo nyanga yamtshela ubaba yathi yazi mina babana kumele ngigoduke ngoba ikhazi zakhisimusi lezi ukhisimusi mina ngudlela ekhaya angudleli la emafletini nawe yazi ukuthi ekhaya kuseduzane so ngiyahamba ngiye ekhaya njengamanje so it's up to you ukuthi uzohlala la efletini lami usale or uzophindela endlini yakho. Heish ubaba ayibuke le ndaba ayicabanga ukuthi ngizosala la angisana senti sengize nga reverse ngisho nemali yerent angisana lutho angisana senti ngizodlani ngizosala ngidleni ngibheke bani kwenzakaleni ngcono ngibuyele kumfazi wami endaweni yethu efletini lethu. Ayike ubaba washengena ke efletini lethu meka ngena kwi-apartment yethu ubabana aqala axolise ngiyaxolisa mfazi wami wrong zonke lezi zinto engangizenza angazi nami ngangena usathane wani ngasuke ngadidiseka le ntombazane sisebenza nayo sahlangana naye eklabhini ngelinye ilanga kwabamnandi ngagcina sengigoduke nayo hayi ngathi mengilala nayo ngangabe kusagodukeka kwasale ngasagodukeka le ntombazane ibingihlanyisa futhi benginikeza yonke into engiyifunayo ibingithengela ama gift kwayibona leyo life kudala ngiyiwishe ngathi umfazi wami nje mhlawumbe ngangithengela igift or umfazi wami angaba nemoto abe nomuzi abe independent mina angiphathe tebo angiphathe kamnandi. Yaziqhulula indoda indaba isho nje ukuthi lapha eShayineni ibiphatheke kamnandi so mina sengiyabuya ukuthi pho ubuyeleni ngoba kuyacaca ukuthi ubuhleli kamnandi lapha ya ingitshela ukuthi hayi ishana lihambile liye ekhaya kubo ngitshela ukuthi uyabona ukuthi isilima ichana lidle yonke imali la iqeda imali lase liyakubalekela ungathi nje uthola ukuthi alakahambi alihambanga lavela nje la dryer lalinda wena uphume lase liyajika ngekhona labuya uzothini mangasuzwe lonto. Hey ubaba kwasanga okunye kuyena wabona ukuthi yes sis lana ngidlaliwe lo muntu beyavela nangithengela igift inyana mhlawumbe ayithenge ngeaccount yakhe nakhona mase mina ngibone ngathi ngiyathandwa ngibone ngiyathandwa kanti la kudliwa imali yami kudliwa imali eSlim. Kuthe kusenjalo i-estate agent ifike ithi izokwenza i-investigation ngale damage le ela kulomuzi because kumele kuvulwe icala ngalezi zinto lezi ezidamagewe. Kucace ukuthi lezi zinto lezi kumele ifixwe ukuze singaze sivulelwe icala ukuthi siyibulale ngokuyinhloso. Ucabanga uzovulela icala useChina uzokhala ba kuzwe bani. Ayike sesine stress ke manje sekumele kulungise lezi zinto. Imali ikhona le mali edekwe ama savings but nami ngibhekile le mali ngifuna ukuthi mangabe ngibuyele eSouth Africa ngibuyele ngina something ngingathi ngiyabuyela eSouth Africa mina nezingane zami sehleli phansi sesidla uphuthu nombhubhulu. Ubaba athi ucela ngithathe leyo ama savings ngifixe lezi zinto lezi ezimoshakele ayikwenziwe iquotation Jesu izinto zize emalini ephezulu zonke lezi zinto ezimoshakele ezifuna ukuthi ifixwe. Ngibone ngithi intombazane ndini ngabe uyisilima ukhiphe lama savings ngamtshela ngathi mina lama savings bucabanga ukuthi sidlani kathi wena udla isalary yakho nentombi ngawakhipha ngawadla ngabhukha amathikithi okubuyela ekhaya usibona nje sinamathikithi mina nezingane zami zonke lezi ngisho naleli swing ngithengelile izinto impahla zise South Africa nje sikhuluma bucabanga ukuthi mina ngizophila ngani ngoba wena instead of ithatha isalary yethu siqhubeke nempilo wena uhamba uyogalavanta ngayo le eMachineni. Acaca ukuthi ubaba kuzomela uthamba ovula iloni ukuthi afixe lezi zinto ngoba okumengenjalo gala kada phakathi ejele. Ukhisimusi udlule lapho isikhathi sami sokuteta sesisondele. Yes ubaba meseko January 13 14 uhola nge25 vele sesicalculate insuku. Ngicela ukukutshela ivelane ibuye igirlfriend yakhe yeChina. Angitshelwanga umuntu ukuthi igirlfriend ibuyile. Ngabona ngokuthi nje ubaba avelana nyamalali. Angazi ukuthi ubaba le ntombazane ibimbambe ngani kanjani. Angazi mina ukuthi mhlawumbe kunedliso yini eChina or nginani. Kodwa nje ubaba wavela newanyamalala wangabe sabuya wangiblocker nokungiblocker.
weqala ethi ngiyamphazamisa ubhizi yena ubhizi ngey'nto zakhe ngiyamphazamisa wagcina sengiblockile. Ngicela ukukutshela ukuthi iyafika-ke i-date yokuthi ngitete ngayiyela esibhedlela ngateta ngathi mengiqeda ukuteta ngabhala incwadi ngashiya inothi ukuthi mina sengihembeke sala nentombi yakho ngibuyele ekhaya ngoba vele ayikho into engiyihlalele la ngangize nawe if wena you no longer with me vele kumele ngihambe. Yimi lo shu ngibhabhela phezulu emafini nengane yami encane nengane yami endala ngibuyele ekhaya ngoba kuthiwa noma thiwa umhlaba ukushaye kanjani but ayikho indawo esweeter than home. Ikhaya liyakwamukela, ikhaya lintofontofo. Ayike mengifika ekhaya ubaba uyangifonela ngicela ungangidivorce mfazi wami ngicela ungangidivorce ulinde nje kuphele lo 2 years ngoba njengoba ngideployiwe lana if like ngidivorce or something kuyayi affecta ideployment yami bazongibuyisela emuva mase imali iyakhathwa off ukhuleka ngizozondla ingane zami ngizokufakela imali yokuthi wondla ingane zami ngiyaxolisa ukuthi umshado wethu awusaphumelelanga awusebenzanga ukuthi nami nje ngafike ngasheshe ngashada manje ke nami ngitholile iphakade lami. Jesu, i-selfishness yendoda ingitshela ukuthi mina ngingadivorce ngilinde 2 years mhlawumbe izongifakela lo 2 hour 4 hour ukuthi mina ngondla ingane. In the meantime mina engikudeservayo njengoba kade ngiwest isikhathi sami ngihleli nale ndoda ngehla ngenyuka nayo ngihamba maphesheya ucaba ukuthi ngizokuthola kuphi mina lokho. Ngamtshela ngathi indoda la okwaKhesaru kuKhesaru uyabona lama benefits wakho mina ngiyawadeserve ngizokudivorce mangabe kuukuthi iphesheya kumele ubuye uzobuya uze la. Ngicela ukukutshela akuphelanga 3 days wesefikile kubaba eSouth Africa qonqonqonqo hayi ngithi ngiyavula ngisekhaya hayibo nangu ubaba wengane zami uthi uzoxolisa velena uzoxolisa wengishade ngakhokhanga ngishenele lobola ucela uzolungisa lo phutha lelo akhokhi lobolo siphinde sibomfazi nendoda kuphi khona gede. Ngamtshela ukuthi mina never akabuyele eshineni lakhe angithi ishine uyalithanda uthi ishine limphethe kahle uthi ishine liyi VJ uthi kumina uyacwila akabuyele eChina lakhe mina angizingeni hamba ophila neChina lakhe bajabule kube mnandi mina ngizingeni. Ngamtshela ukuthi angifuneli lutho lwakho ngifuna nje okungifanele let us divorce umshado uqhawuke. After divorce ngathatha imali le ngayithola ngahamba ngayoyifundisa i-teaching. Ngikhuluma nje kuyimanje abantwana bami bakhulile sebefunda ngisho nokufunda isikole impilo imnandi siphila kamnandi nabo. Ubaba wakhe angazi kwaphelela kuphi neshana lakhe kodwa ishana lambona ukuthi use-useless akasanamsoco akasanamali lamlahla kanjalo. Iphela kanjalo ke indaba yethu iyolala ibone nezitorini ezilandelayo.